Sanibonani futhi. Ngapolitika manje. Politiki le ngikhulumayo manje. Khumbula, angikufostanga ukuthi ungimamele, angikufostanga ukuthi uvumelane nami. Angizanga la ukuzokutshela into ofuna ukuyizwa yodwa, ngizokutshela ofuna ukuyizwa nokumele uyizwe. Lalela. Lolu limi lwesi-Arab lolu eningalifuni, enithi ulimi lwamakula, enithi ulimi lwamaNdiya, ngicela ukukutshela imfihlo ade ungayazi. Uyazi ukuthi lolo limi lolo lwesi-Arab lolo kulapho lesiZulu wena osikhulumayo. Ayi, angathi isiZulu ngoba isiZulu ipolitiki sisodwa. Wakwayibeka umfoka amakhanya. Isinguni lesi wena osikhuluma. Wakwayibeka nje umfoka amakhanya ukusho kahle ukuthi isiZulu ipolitiki. Umfakela wolimi. Angikho ke lapho ke namhlanje. Angifuni ungena emasikweni. Hey, ningangithinti lapho. Hey. Bafowethu ngiright ngila ngikhuluma ngenkolo. Ningangifake emasikweni. Hey, kuzomoshakala. Angifuni ungena emasikweni. Kodwa manje ngifuna emasikweni ningitshele ukuthi wembathi siyakufuna nangapha emasikweni. Kodwa angifuni ungena emasikweni okwamanje. Ngisesela enkolweni. Ngithi kuwe lo limi olukhulumayo olubiza ngesiZulu namhlanje ngithi mina kuwe isinguni lolo limi lolo. Ulimi lolo oluqhamuka kulolu limi lwesi-Arab lolu wena ongalifuni. Lolu wena olubiza nge-foreign language. Athi ngusikele kancane. Njengoba kuthiwa thina siyisizwe sabenguni, wake wasibuza ukuthi umnguni ubani waqhamukaphi. Awuthi nguhlebeleke dadewethu, athi nguhlebeleke mfowethu. Insizwa eyaqhamuka eKenya eyayikhuluma ulimi lwesi-Arab neSwahili. Mawuye eKenya namhlanje kukhulunywa isi-Arab neSwahili, waqhamuka lapho umnguni. Ungizweli ungethi, ungizwe kahle. Lo limi lwesi-Arab olunyanyayo wena. Uma ungiphikisa, ngiphendule ukuthi labo ngwaqa laba nonkamisa labo basebenzisayo namhlanje njengoba ukhuluma A, E, I, O, U, labo ngwaqa labo baphumaphi bathathephi ngoba wena ubungakwazi ukubhala wena. Wafundiswa umlungu wena ukubhala ukuthi u-A no E no I no U kubhalwa kanjani. Wakufundiswa umlungu wena. Waqeda umlungu wakulethela futhi ongwaqa ke manje A B C up to Z. Wawungakwazi wakufundiswa ubani kuphumaphi. Ngiyakuhlebela ke namhlanje ukuthi wena awunabo onkamiso olimini lwakini, awunabo ngwaqa. Yonke lento iphuma kulimi lwesi-Arab kodwa wena ubungakwazi. Qhubeka kusinyanya isi-Arab, qhubeka nami unginyanye, ungithuke kodwa kusala iqiniso usuyalazi. Sikhuluma isi-Arab ke ngoba ulimi lwase-Afrika lolo. Monga kufuni lokho kwakho ngeke ngize ngifose. Kodwa ngiyakutshela ngithi wena lo limi lo lukhulumayo wena alunabo ngwaqa, alunabo olukuzana onkamisa. Abekho. Ngaphandle kwesi-Arab wena awunalo ulimi ongazibiza ngalothi wena ngikhuluma ulimi oluthize. Ngiyakutshela ke namhlanje uhlala ukwazi. Ngiyabonga.